Layabhezi ay yangiyakazisa cha bathandekayo siyabonga kakhulu bantu abasha. Thank you so much guys. Bengikhalela nje bese kuyisuggestion nje yami ukuthi ningasayeka nihlale lo sithi sidiva nje ulokinsindizo phela mngana mfowethu lo sinisidiva niyezwa tabam kambo niloni sidiva ningikhumbuze ikhathi zami. I was once a chorister. Alibonga igama lenkosi. Sithe mbele kuwe moya stembele anikeza umandi kwilozane isithe mele kuwe moya oyingcwele ngikhali soprano ngibona nje wewe phumla khole le soprano ikhela sithe mele kuwe moya shumise Nkosi baphuthume bese ngaphambili siphuthume siyezwini abaneshumi nje bese ngaphambili sisathi sithe oh Jesus bele kuwe oya ngcwele oyi ngcwele inastembe simingenyawo kanjalo silule izandla zethu phezu kwabangcwele abami ngaphambili sibusise ishumi siyezwini lenkosi bese kuthi bonke abasemnyango bangene ngaphakathi. Ngiyacela nje ningibizele abantwana labengibona amakhanda bemnyango bangene ngaphakathi. Sithembele kuwe, sithembele kuwe sise uNkulunkulu akalondoloze uNkulunkulu akanengame ngobuso bakhe aniphuthula
Ngifuna kancane esandleni sakhe. Ibani ngabaphumelelayo. Konke isandla sene sikuthintayo. Akube ngokuphumelelayo. uNkulunkulu akabusisa ukuhamba kwenu. uNkulunkulu akabusisa ukwenza kwenu. May the grace of our Lord Jesus Christ be upon your life. Ababusisiweyo mabebuka nina bathi laba bangabusisiwe. Be blessed in the name of the Father. Be blessed in the name of the Son. Be blessed in the name of the Holy Spirit. God bless you. Sithe. God bless you. God bless you. Moyo ngcwele. Ngenyawo bathandekayo uNkulunkulu usihambele ngendodana yase South Coast Fundisi Uzindela hamba nonkosikazi wakhe uShumayeli Izolo. What I am young but I am chosen. Esixoxela ngendaba kaDavide ethi ngimdala khulile emhlabeni kodwa ngase ngimbone okaJehova enqotshiwe. Ngimncane kodwa ngikhethiwe. Ngimncane kodwa khethiwe. Nawe yahalela nje ukusho ukuthi noma ngabe izimo zizimbi kangakanani awoyibambe lento ethi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa kodwa mina ngikhethiwe. Noma izinto zibukeka sengathi ziyavaleka phambi kwami kodwa zivaleke wrong, zivaleke late ngoba mina ngikhethiwe. Lathi bhere malifika yathi ngonyama mayifika ifika kuDavide ehlane kwaukuthi ifike late yafika uGcobo selisekhanda lakhe. Ngizothi kuwena yonke into ehlasela impilo yakho yiba namandla okuyitshela Jesus Satan ufike late. Oh yes. Ufika amandla kaNkulunkulu esephekwa. Satan ufike late. Jesus. Ufika izinto samsayilungisile. Hallelujah. Athomye mayihlabelela. Akekho umuntu angagugula. Jesus. Okwa prophet wa. Hallelujah. Asamkela inceke kaNkulunkulu. Ezoshumayela namhlanje ekseni izosishela ukuthi njengebandla likaNkulunkulu eyiphi indlela ezoyithatha. May the Lord God bless you, my son. I receive you in this pulpit. Khuluma inhliziyo kaNkulunkulu in Jesus name. You are holy above the above. Heaven is your throne and the earth is your footstool. You do not sleep, you do not slumber. You watch over us. Wembetha amandla njengengubo. Emlomeni akho kuphuma inkembe sikanhlangothi zombili. Amehlo akavutha amalanga bomlilo. Izwi lakho linjengecilo. Izwi lakho linjengamanzi amaningi agijimayo. Wena ukhuluma kanye kubaleka ubumnyama. Wathi makube khona ukukhanya kwadeda ubumnyama wathi kuhle wahlukanisa ubumnyama nokukhanya. Be glorified sinjengendluzela amahubo 42 elangazelela amanzi. Namhlanje umoya wethu udinga wena Jesu ukuba uyikhazimulise phakathi kwethu. Siyakudinga wena onezinyawo ezicwebezeliswa kwethu selikhishe emlilweni. Siyakudinga wena ophethe inkanyezi esikhombisa. Wena obonakala uhamba phezu kwamalaphu ayisikhombisa. Uyakhazimula. Jesus. Kudeda ubumnyama uyakhazimula. Jesus. Kudeda ivunguvungu
izisekelo zamazulu nomhlaba, wena ogibela amafu njengenqole, wena ometha amandla kanjengengubo, omsila wengubo yakho fills the tabernacle. Be glorified, King of Kings. Phakamani masango nani iminyango yaphakade ukuba ingene inkosi yenkazimulo. He is the Lord who is great in battle. He is mighty and strong. Phakama kule ndawo, Alpha and Omega. When Wafa wavuka on the dead day with all power and all glory. Siphefumlele Nkosi yokuthula, siphefumlele undlela hlatshwayo, siphefumlele izandla zigonjoziwe, siphefumlele mhlanye olinyiwe, siphefumlele wena olinyazwa ohlangothini ngenxa ya, siphefumlele wena onezinyawo ezigonjoziwe, siphefumlele wena othwele umkhala wameva. Be glorified. Shalibaya nosia ipalama seketeya. Uma wena usukhona nasiphi isimo siyakulalela. Be glorified. Limando kuta adele masulaba jeke balabadabaya atetete tatalia tandria zopolobosia ateki mando kuribaya shaya zulabaya tekeba atele masuyapa zilibra teketeya wena ungumlilo kwethulayo ungumlilo hlayo njengemihlaka Enoka who walks with God until he was no more. Consume us with your presence. Sishonya ngopola atasaphili mina sekuphila uKristu kimi khazimona Jesu meketelemeya kanye ungashaya izandla zakho. The portals of heavens are open. Amazulu phakathi kwethu lona hlele baba kepho yebo phakathi kwethu lona vulula hloli bovu yebo phakathi kwethu lona khipha amanzi edwaleni yebo phakathi kwethu lona hlizimana nesingwa yebo phakathi kwethu lona vula indlela kwahlangasibe yebo phakathi kwethu izethembiso zakhe zinguyebo futhi zingu-amen. Akasiyi umuntu ukuba qamba amanga nandodana yomuntu ukuba aphenduke. Oshata iparasapaya ilikataliante elabakosaya miketepetelia aparikapata orapapaya iparapatapa elapataya iparikatalia elabakosaya ilababasikata elapapapa papapapariatapakatapa ihilahaya elehende ililimananaya ilililikapanene ililianenenesia ililikatapalia elesula kapane ila hela sopata ila hane elemenosha ila bakasunama. Holy Spirit, move and maneuver in this place. Hena masunama. Oh, yes, ni makosia. Ili hane ni ataya. Ila kanteli antelasia. Ila maya osaya. Ila baba seta. Ila baba tosaya. Ila baba kosaya. Ila te. Ila papataya. Ila papataya. Ila patapata.
lenkazimulo phakathi kwethu. Hey yabahaso yama. We welcome you. We welcome you. We need you as we have never needed you before. Ashalom ngcwele izandla and give God the praise. Singahlala phansi. Right in this pandemonial, glorious, gargantuous, beautiful presence of the living God, I'd like to honor the father of many nations, our dear senior apostle, whom God has ordained for such a time as this, who is the father to all, the present generation and the coming generation. We are so humbled to have such a loving, humbled, anointed general in our generation. Mpostoli Baba, siyabonga Baba Mpostoli Nzama. Can we give God the praise for his life? Simshali izandla. I think it was 2012. We hosted Ubaba Mpostoli. I was a bit young those years. Some hoster in a huge conference last Abiza Kona, Faith Mission Osandile, Estole, Mam Kanyu, Nabanye. That day when the man of God arrived in the service, we must speak about these things. Sinawama records opengu, sinawama records ongiti, no chiliza, even in this generation, bakhono Elijah Beskati, baphakathi kwethu. I'm going to preach the word. Don't worry, he came, he prayed. I was with my own eyes. I'm record straight in the camera. Iphume social media lento. Ngoba ubufakazi bobaba bethu kuyafihlwa kudume ufakazi bangaphandle. Go Nigeria, go Kenya, go USA. We must applaud what God is doing through our fathers in this generation. Ngenzeli social media nani. I kulegana, I'm with you. Babu Mpostoli Nzama, as he prayed, was about to minister. I saw it with my own eyes. Ngoba ngangihleli kwi-front seat. Khona usise behleli emva kwethu, second row of the seat. Huge packed tent crusade. Kwaqhantsha inyoka from a humba, physical. Yaphuma yaqhantsha yaye pulpit. Labi khehla lise mike libhoboza. Sayigqoba ngeitina sayibulala physical. Umuntu wakhululwa enyokeni yobuthakatha. Yaphuma in a humba. Ngikhuluma ngento spiritual. Through the anointing of the Holy Ghost and the power of the Holy Ghost ya manifesta yabonwa ngamehlo. Bayizwanga lento. Ngoba uyishaya izandla uthola oyizwa lento engishoyo. Physical, not spiritual. Physical kwa manifest into yakamoya ebese sinyeni salosisi yaphuma physical ngoba i-deliverance yakhe leyo sayigqoba ngamatshe ngibheke kanje ngamehlo. Yaziwa lento engishoyo ecingweni kwamacha bayayazi. Baba, we honor the grace. Mama Mpostoli siyabonga kakhulu. What a mother. What a mother. Mas sitholile i-catering yakho. I thought you ordered from Kanye Cape Town because le catering loka kudla lokya very international. We enjoyed and saqeda sakhotha izandla. Thank you so much Mama. Siyabonga kakhulu. Indeed you are the Sarah of this generation. A mother that smiles and hugs you. Nkosiyambona inkinga nalo mama, you have a serious demon. Unamaligion. Hey, Nkosiyam. Sim honorisha ngezandla our mother in Jesus name. Amen. I'd like to honor my beautiful queen, my wife. Nisixole bazangabe sifike on time. Sithe sipakishe BNB kwalahleke ring yakhe.
kumoya ukuthi kwenzakalani. Siyabonga kakhulu my wife, thank you for accompanying me. Ngicabanga ukuthi if I can mention pastors particular ngizohluleka. Umfundisi uXhongo ngicene ngingambonanga kahle izolo sehambile. Okay. No siyabonga kakhulu umfundisi uNgesi. I might fail to mention you all one by one. Allow me ukuthi ngithi all protocol observed singene ezwini in Jesus name because of our time frame. The theme of my message this morning for the church, it says teach us how to pray. Teach us how to pray. Can you touch your neighbor and say, neighbor? Isihloko sithi inkosi sifundisa ukuthandaza. Umoncwelo ngipha a subtitle ebandleni lomthandazo elizelwe ngeprayer. It will be an error for you ukuthi ungene ufana uphuma ufana. Umthandazo wami ukuthi ukuphuma kwakho kulomnyango phuma ungasikho lokho bongena uyikho ungakangeni kule sanctuary. It is my cry to God, my deepest prayer, that something happens in your life. Praise the Lord. Hallelujah. I want us to read ngicabanga ukuthi ngizosifundela Luke chapter 11 verse number 1. Bekhona ama worshipers angasilekelela very quickly. Luke chapter 11 verse number 1. And it came to pass that as he was praying in a certain place, when he had ceased, one of his disciples said unto him, Lord, teach us how to pray as John also taught his disciples. Luke chapter number 18 verses number 1. Because we are in the biblical based church, I don't need to rephrase myself. Luke chapter number 18 verses number 1. And he spake a parable unto them that men ought always to pray. James chapter number 5 verses number 16. Remember I said Luke chapter 11 verse 1. I said Luke chapter 18 verses number 1. Now I am in James chapter 5 verse 16. 3 scriptures. Confess your faults to one another and pray for one another that ye may be healed. The effective fervent prayer of a righteous man availeth much. Sengiqedile ngicela ningilandele umdlali. Ngilandela umdlali kunento ekhona la endlini ngiyayizwa yangiphusha ngithi ngumdlali la esifunda khona uJesu he is praying in a certain place. I want you to note something. uJesu ube nomkhuba ukuthi anyamalale atholakale sesehlane atholakale sesentabeni atholakale sekwi desert wilderness solitary place and umkhuba avame ngawo umenyamalala abafundi bemfuna bazomthola ethandaza. uJesu bevamile, ladies and gentlemen, to disappear and appear in prayer. Angiphinde futhi for the last time. uJesu bevamile to disappear and appear in prayer. Ake ngibuza umbuzo othi wagcina nini to appear in the holy of holies? Wagcina nini to appear in prayer? But Jesus, ladies and gentlemen, had a habit. uJesu wayenomkhuba ukuthi anyamalale phakathi kwabafundi bakhe. Bathi bamfuna hayi usegumbini lakhe lokuthandaza bamlinde azaqede. Kunento abayinotisile lokunyamalala kwakhe ubevela abuye esinda hayi enyameni kodwa esinda kumoya. Bethi behamba noJesu bemane bezwe isindo kodwa ayisindo seyikhwepha sama muscles kodwa isindo sakamoya. Lo Jesu athi bevelile kukhona ongaboni avela khuluma izwi lodwa elembethe the action of the Holy Ghost. Amehla valekile avuleke. Lo Jesu ubethi eqhamuka kunabantu abalambile ebekade behleli naye izinsuku zantathu avelathi kubo ninani bathi we have a lad sinomfana
manje onezinkwa eziwu-5 nofisha ababili avela athi lethani isinkwa kimi. Lesi sinkwa that is insufficient for the demand. Akubalanga abantwana namakhosikazi. Leli Bible avela sithatha sibusise. Uma isinkwa sesezandleni zakhe asihlephule sivele sane. uJesu benomkhuba uMatthew 14 uthi uke wathi eqeda ukumultiply izinkwa abafundi bakhe wabafaka emkhunjini sebekade bembonga bemphakamisa bemnika udumo ngenxa yezinkwa ezondle 5,000 men kwasala 12 baskets leftover bread. Leli Bible bathi besampraise wadismiss ama-crowds wadismiss abafundi wavele wanyuka intaba. Leli Bible ngalolo busuku wathandaza waze wasa. Umesehla kulo mthandazo umkhunja usekho abafundi abasekho abantu abasekho kwasho ukuthi usuka from the holy of holies kwasho ukuthi usuka engazimulweni ngoba uma ungena emthandazweni ungena in the place of glorification. Kuncwadi kaMark chapter waqhamuka wathi uyabheka umkhunja usukude. Lithi iBhayibheli wavele wanyathela phezu kwamanzi amanzi amsustaina. Now this is a wonder because uma ustadisha the law of gravity it does not contain flesh. I-law of gravity ayiwuphathi inyama. Anything that is flesh or physical, the law of gravity says it will drown. But Jesus did not drown. Waqhamuka float upon the waters. Allow me to declare, uma usuka emthandazweni ubuye umningi kumoya unciphile enyameni. Uma usuka emthandazweni ubuye loaded in the spirit kodwa unciphile in the flesh. Ngoba uma usemthandazweni you lose your weight in the flesh, you gain weight in the spirit. Amanzi angakwazi ukumcwilisa ngoba akaphethe inyama aphethe umuntu wakamoya. Ake ngikhumbuze ngo-Enoch owakhuleka for 365 days. Lord, teach us how to pray. Little Bible, Enoch walked with God until he was no more. This is my suggestion, Christian Center. Enoch wakhuleka 365 days was a wanyamalala. He was swallowed by the glory of the Most High God. Bathi bafuna kwalenyama kwathokala impahla zodwa. Lithi iBhayibheli ngokuba uNkulunkulu wamthatha. Thandaza usungaphili kuwe uphile kuye. Paul, in him we live, in him we move, in him we have our being. Teach us how to pray. Jesus, hallelujah. Okushaye umakhelwane uthi teach us how to pray. Idababa sekemaya iphilini ndibadadekiya zeketele mandakapa adeki mandokosiyapa epeli mama shatakapa. Abafundi, what perplexes and blows me, what puzzles my mind is to find Jesus praying in a certain place. Bangathi Jesu sifundisa ukuhamba phezu kwamanzi.
bangathi Jesu sifundisa ukwandisa izingwa, bangathi Jesu sifundisa ukukhipha amadimoni, abathi Jesu sifundise ukuvusa abafile, abathi Jesu sifundise ukuphulukisa, abathi Jesu teach us how to prophesy ngoba bafuna isosa. Ladies and gentlemen, prayer is the source of revival. Prayer is the source of anointing. Prayer is the source of power. Prayer is the source of manifestations. Prayer teaches. Why do we have in our dispensation abantu who stage miracles bathenga umuntu bambeke kwi-wheelchair ukuze bathole udumo lokuthi bayakwazi ukwenza? Lord, teach us how to pray. Why do we have people bahambe babulala isingulube basibeke kuma-altar ukuze babe nemisebenzi ebonakalayo ingoba bafuna ukuthandaza? Lord, teach us. Why do we have people in our time bahambe bayothenga amandla wokuprofetha babuye sebebona accurately abazobagide bajabule bathi this is a true man of God, is a true prophet of God based on accuracy, kanti ngamandla athengiwe ukubona akulona iso lakamoya, iso lobuthakatha, iso lama-wizard, iso lobugwirha, iso lobumnyama. Why zithengwa izinto zokuprofetha? Teach us how to pray so that we don't buy prophecy, we prophesy under the inspiration of the Holy Ghost. Lord, teach us how to pray. Bathi inkosi sifundisa ukuthandaza. Watch this. Prayer is a communication between man and God. Prayer is a dialogue, not a monologue. Ngoba umthandazo wakho ungaka-graduate ufinyelele kwi-dialogue. In other words, dialogue is two people in communication. Kodwa monologue kusho yedwa omunye alalela ngasho. It's one speech. If your prayer has not graduated to a dialogue, ukuthi ube nobudlelwana awukathandazi. Nkosi yami. Angiphinde ngisho, uma usangena emthandazweni utshele yena uphuma ungamzwanga awukakhuleki, because prayer is a dialogue between man and God. Kumele ukhulume naye, naye akhulume nawe. Prayer is not a place to demand God. Umthandazo ubudlelwane phakathi umuntu noNkulunkulu. Bathi inkosi sifundise ukuthandaza. Abafundanga ukufunda ukwenza imangaliso, bafuna isource, hayi imiphumela. Asiphinde sibuye. Bafuna isource ye-anointing. Bafuna isource yemiphumela, hayi imiphumela. Angiphinde futhi moyo ngcwele. Ngithi abafundi ba requesta into powerful engeke requestwe ngabantu esiphila kubo kule generation. Uma bekunikezwe abale generation bebezothi, Lord, teach me how to prophesy. Abanye bebezothi, Lord, teach me how to raise the dead. Kodwa labafundi bavele bathi inkosi sifundise ukuthandaza. Sifuna isosa yalezi zinto esizibona. Sifuna isosa yemiqondiso. Sifuna isosa yemimangaliso. Sifuna isosa yama-manifestation. Sifuna isosa ye-deliverance. Sifuna isosa yama-signs and wonders. Teach us how to pray. Ibane kisi yamanda kaya. That is why to Paul, 1 Thessalonians 5 verse 17, pray
pray without ceasing. Ingake to just go Luke chapter number 18. Men out always to pray and not faint. But within the context of that teaching of prayer, uthi Jesu kwakunowesifazane owayecindezelwe yisitha sakhe. Lithi iBhayibheli lo wesifazane obecindezelwe yisitha sakhe, lithi iBhayibheli wahamba wayenkosini. Le nkosi lena kwakuyinkosi ebekade ingemesaba uNkulunkulu futhi ingenandaba namuntu. Kodwa lo mama within the context of Luke chapter number 18, uthi Jesu lo mama waya kule nkosi, wafika emasangweni emagcekeni enkosi, wafika wazophaphatha, wathi inkosi ngihawukele, I am oppressed by my adversary. Lithi iBhayibheli inkosi yathula yangaphendula nangumbuzo. What do you do when you have prayed and nothing has happened? Wenze njani uma usukhuphukile intaba wazila 21 days kwangenzeka lutho? Wenze njani uma uthandazile wambizwa nginguye kwangazathi uthule? Wenze njani when you have prayed and ayikho impendulo nomnyango awuvulekanga nayo impendulo ake ngikuphosele ngikuzame? You continue to pray. Uyaqhubeka uthandaze, umthandaze ethule, uthandaze ngenzi, uthandaze kusibile, uthandaze. Lo mama waqhubeka waphaphatha enkosini. Inkosi yabithulele, mhlambe nina nikhohliwe, umama waseKhenani owaqhamuka kuJesu wayiphose enyaweni zakhe, wathi inkosi ngihawukele, indodakazi yami inedimoni and indodakazi yami isizofa. uJesu wathula, kodwa lo mama waqhubeka waphaphatha. What do you do when you have prayed? Athule, uyaqhubeka uthandaze, mthandaze ethule, mthandaze ngaphendulanga, mthandaze ngenzanga, mthandaze ngavulanga umnyango, mthandaze ngaphilisanga. Wenze njani bawumbizile wathula? Lo mama waphaphatha. Lithi iBhayibheli ngesikhathi eseyinyaweni zakhe wathi uJesu angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana ngisinikeze izinja bengakaye esiphambanweni. Within the context, wathi angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana wathi ngithunyelwe kwizimvu zakaIsrael ezilahlekileyo. Lithi iBhayibheli lo mama wavele wadumisa. Acts chapter 16 verse number 24, uPaul noSila bashawela ivangeli baboshwa babanjwa ngamaketanga. Lithi iBhayibheli in the middle of the night Paul and Silas lithi iBhayibheli ebusuku uPaul noSilas bavele bamnikeza amahubo bamdumisa. Akekho okhuluma ngemivimbo yakhe, akekho okhuluma ngokuthi ushawe kangakanani, akekho okhuluma ukuthi ozankosi bahlungu kangakanani. Bavele badumisa, bambiza nginguye, yebe nginguye phakathi etilongweni. Lithi iBhayibheli all of a sudden besemthandazweni kwehlamandla, siyakwazi ukumiza amandla ehle, siyakwazi ukumiza. Lithi iBhayibheli kwehlamandla, lithi iBhayibheli izisekelo zetilongo zanyakaza. Lithi iBhayibheli kwathi kunyakaza izisekelo zejele, amaketanga aqashuka. Lithi iBhayibheli iminyango ejele yavuleka in the middle of prayer and worship. Eshamandla
uqashula izibopha ayehla amandla ekuseni aphula amaketanga ayehla amandla anqoba abathakathi ayehla amandla anqoba abathemadimo ayehla amandla aqaqa izibopha zemiya ayehla amandla aphula amajoke ayehla amandla the power Jesus. utheke baba ya zikethele baba ya shade baka hey ya zu Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. anginandaba umthakathi akade waqala umndeni wakho kodwa uma simbiza uYeshua HaMashiach amaketanga ayezwela uma sibiza uJesu izinyanga ziyakhothama uma sibiza uJesu abathakathi bayakhothama uma sibiza uJesu ubumnyama kuyakhothama uma sibiza uJesu izifo ziyakhothama uma sibiza uJesu abakhamandela ayaphuka uma sibiza uJesu amajoka ayaphuka uma sibiza uJesu iqalekiso ziyaphuka uma sibiza uJesu iminyango iyavuleka uma sibiza uJesu angenzeki kuyenzeka uma sibiza uJesu kuyakhanya Jesus. Hallelujah. ukuthi Jesus Jesus. ukuthi Jesus Jesus. ukuthi Jesus ukuthi Jesus Jesus. somebody shout hallelujah ngokuduma kwesabekayo wena odanyeza imibani wena izwi lakho lingumlilo oqothulayo izwi lakho liyinkemba esikahlangothi zombili liyahlaba lahlule lidabule umphefumulo nomoya inhliziyo nezizidlo ithambo nomongo ugcwele phela ngiyancoma uyakhazimudla ngiyancoma you are the bright morning star ngiyancoma uyingonyama yomndeni kaJuda uyabhodla kuqashuka izibopha uyabhodla ngokwesabekayo iminyango yavalwa ezwela kamoya iyavula ngiyancoma ugcwele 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 hiya haya haya heya haya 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 Ulala la mosikanta la mosa. Utaka la masala la mosaya. ta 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 pa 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 esaya pa jeketeke ba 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 zila la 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 ba ba sha
Shale baba ya Zinia baba ya Jaketeke baba ya Zula baba ya pareba ya topaya Zina baya tokopa papa Zina baya tokopa leke peto sinibra ateke beletoya asula patakaya ateke bele zulaya teya aparibaya shayapa yapasha libratosa ekatusaya apalikato ezulabaya jabayateya atekimayo zilabayeto rapa shekete heya baba zulababayato iketeke betoya zilabababa Isandla sakho ha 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 Huyima etekibaya. Open your mouth and bless his holy name. Umfune ngendlela ongakaze umfune ngayo. This is your moment. This is your time. Oh, shane kibaya. Forget about your neighbor. Somebody utter praises. Jesu ngepapata moyo igwele yehla njengejuba phezu kwalowo nalowo. Feel this place, feel this place. Fresh oil, fresh anointing. Yehlisa ukobolusha, yehlisa amandla amasha, yehlisa inkazimulentsha, yehlisa ubukhono obusha. Take us from glory to glory. Take us from power to power. May your signs, wonders, and miracles take place in this place. Yapula, Amachonge, Yasula, Isinyembezi, Funiminyawa, Moyo Ngwele, Eyavaru Minyaga. When you tell your whistle, Iskonyana yensongenzeki teneba bakepukepo funitela wahlongasibe kasimula ngibuye kasimula mdala kunezinsuku njengemihlanga Eliya yehlisa
umlilo, yehlisa umlilo, yehlisa umlilo, yehlisa umlilo, yehlisa umlilo. Sidakiswe ngamandla adlula iwayini, masiphume kulendlo. Sigitshelwe ngamazulu, asiphume kulendlo. Sidakwa yinto yaphezulu. Holy Ghost, njengemihla yePentecost, yehlela kithi, yehlela kithi, yehlela kithi, yehlela kithi. Njengemihla yePentecost, yehla lilohlayo. uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu wakho konke, uNkulunkulu onjalo kungekho kube khona, uNkulunkulu wamacebo, uNkulunkulu obulala ibhulelo seyibekiwe ibonakala ingasebenzi, uNkulunkulu Jehova onamandla ohlakaza isikhumbu sihlangene. Bayenze Nkosi, sisisi Anamasia, wesimakade, wena Jehova onamandla, uthi okungenzeki kubantu, uthi kodwa kuwena kuyenzeka. Phefumula, phefumula. Moya ingcwele singabantu. Siyanqaba uphuma kuleli thempeli, siseyilokho besiyikho. Siyanqaba njengowesifazane waseKhanani, wathi Nkosi impela nazi izinjana ziyadla etafuleni labantwana. Wanqaba ukuphuma from the presence of the King of Kings ngaphandle kwe-breakthrough. Siyanqaba ukuphuma sakhamadongodo, asiphumi abantwana bethu beboshiwe, asiphumi ingane zethu zidla ama-drugs, asiphumi ama-finances ebanjiwe, asiphumi iminyango isavalekile, asiphumi. Kusekhona ukugula emzimbeni. This is your time. Shokokokokoko. Kunento engizwayo. This is your time. This is your time. Uthi uNkulunkulu, Mose, you have been camping in this place for far too long. It's time to move on. Harding Christian Center, God says I must declare this is a season for you to move on to the next level of glory. Yes, we are tanners, but there is another level. Yes, what if financially you are doing well, but God is saying there is another level. Yes, you are a good preacher, but God is saying there is another level. Yes, ulale ebusuku usemadolweni kodwa uyabizelwa. Iyabizwa wema Christian, iyabizwa. There is another level. It is time to break
Jesu yebo John ubekela izandla wavusa abafile yebo John uhluphekela izwi lami uhluphekela ivangeli kodwa lolu bizo engibiza ngalo ubizo lobuhlungu ubizo le rejection ubizo le pain ubizo lokulahlwa ubizo lokuthukwa ubizo lokushiwa ngabantu ubizo shibahaya wangena ebuhlungwini uJohn uthi ngosuku lenkosi ngangikumoya uthi ngambona lowo ekumoya amehla kasenawo ngiyacabanga ukuthi wawakhalela ukuthi I am blind kanti kulesi sambulazo samukela kunamehla adingakalayo lamehla enyama akadingeki udinga amehlo kamoya ukuze ambone lowo amethi ingubo ekhazimulayo ambone lowo ozinwele zakhe zinjengomoya bemvu ambone lowo amehlo akhe adanyaza imililo ambone lowo ozinyawo zakhe zinjengethusi elikhishwe emlilweni ambone lowo oswi lakhe linjengamanzi amaningi uthi ngambona uJohn lo nje sambonayo my father thank you uJohn lo nje sambonayo ubeqabula esifubeni sakhe kunganakali lutho ubekade phula isingwa kungonakali lutho kodwa Emmanuel the first and the last one who was dead but rose again umeseqhamuku alpha no omega ophethe izahluthelelo zika David athi la ngivula khona ke kongavala umeseqhamuka waqhamuka neglory uthi uJohane ngawa phansi njengofileyo phambi kobuso bakhe uthi wanthabatha kanti khona isambulo azosiloba uzobhalela amabandla abe yi-author of churches abhala inhliziyo abhala isiprofeto abhala isikhathi esizayo nesikhona. Ladies and gentlemen, ku chapter 1 chapter 2 chapter 3 wayitshela ukuthi uJohn ukubone konke kanti ku chapter number 4 esebone konke ku chapter 4 bakhona abafundi beBhayibheli ku chapter number 4 wesambulo uthi ngathi ngisahleli sengathandaza uthi ngathi ngisahleli ngaphinde ngalizizwi elimemeza njengecilongo uthi leli lizwi lathi John John leli lizwi lithi John John leli lizwi lithi John John uthi John wathi phakamisa amehlo wabona umnyango uvuliwe lo mnyango uvalwanga uvuliwe lo mnyango uvuliwe lo mnyango uvuliwe ngisizeni uthi uJohn ngaphakamisa amehlo uthi lo mnyango uvulekile uthi kwamemezizwi lathi John John come up Sekathandaza we Christian Center Phakama we Hunting Christian Center Phakama in KZN Phakama in Eastern Cape Phakama in Potchefstroom Phakama in Hunting Phakama in all the continent of South Africa where John Kubuga uzobona kumele ubone akuzokwenzeka emva kwalokho Phakama signet
phakama bakushiyile phakama umshado uyabheda phakama izimali ayihlangani phakama ngizizulu limemeza lithi phakama the door is open I prophesy phakama the door is open uvulekile umnyango mina ngithi uvulekile umnyango lo mnyango obukhalela lo mnyango obuzinela lo mnyango obukhiphela kweshumi lo mnyango obekade utshalela lo mnyango obuprofeta umpostoli uvulekile phakama ungene sizokwenza into prophetic ithi phakama ungene njengoba uhleli phansi uzophakama ube uyangena okuthinta ababili abathathu ithi ngiyaphakama ngiyangena emadleleni akuhlaza ngiyaphakama ngiyangena ayibonele graduation phakama ungene ibonele house apartment phakama ungene libone lolu gqobo kade ulithandazela phakama ungene ibone le graduation phakama ungene umnyango uvuniwe weMahadin Christian Center lithi izwi likaNkulunkulu Samuel chapter 4 uNkulunkulu wathi John phakama umnyango uvuliwe John ngena kade bekufakile emadrameni amafutha ashisayo ngena kade usafari emshadweni ngena kade zikunetha kwiministry ngena kade uhlupheka ngena ngokuba izinhlupheko zalesi sikhathi angeke zilinganiswe kunenkazimulo ezokwambula kuwe when the enemy comes like a flood the spirit of the Lord will raise the standard I want you to high five somebody uthi umnyango uvuliwe siyaphakama manje siyaphakama manje siyaphakama manje umnyango uvuliwe siyangena la ufuna khona akekho ngavala ayikhinyanga ngavala akukho doctor kehlelezo ngavala la ufuna khona abekho abakhafulayo nabaphephethayo abangavala abekho abathakashela abathakathi aba-occupy ihadinga abangavala umnyango uvuliwe ngena phakama ungene phuma kwi-depression phuma kwi-anxiety phuma ebuhlungwini phuma kwi-rejection phuma ehlane phuma kunabantu abaphuma when uyaphuma kune-diabetes ebambile umzimba wakho uyaphuma kulesi sifo abathi odokotela angeke selephele phuma phakama ngena umnyango uvuliwe uyaphuma ezinhluphekweni le-generational curse yakini uyaphuma eziqalekisweni zokhokho bakho phuma
uthembisile wathi uzozenza lezi zinto akuzwe wena uzisho uNkulunkulu uzokwenzela lezi zinto akuzwile wena uzisho sesizohamba sigoduke ake uvule umlomo usho lezi zinto ophuma ungena kusho ake usho lezi zinto ngomlomo wakho uthi Nkosi sangiyangena kulokho ake umemeze ngomlomo wakho ngoba hoshadaya sidla izithelo zolimi lwethu sidla izithelo zokukhuluma kwethu ake uvule umlomo wakho uthi Nkosi na you are blessed as far as you see you are blessed as far as you speak you are blessed as far as you see you are blessed as far as you speak begin to speak rebro takama yena mama shakata ribro talima sona mahaya yele meno sutani baba haya yele meno sokapata ya sinimaha. Yes Lord, in the name of Jesus baba kukho osibekele kona okungesukwenzeka uNkulunkulu wethu namandla isandla sakho babe sinamandla siphezu kwethu isandla sakhe sinamandla sisizungezile ngasemva nangaphambili wasibeka phezu kwethu sebenza phakathi kwebandla lakho ela masatha yakho izwi imikhuleko in the name of Jesus. We bless and we honor you, Father, in Jesus' mighty name. And the church say amen. Chase understand the pastor guy. Whoa. Thank you, Jesus. We all Pagama Isita. Isitalwa halali sezonini Sasiyakoduka uyo Pagama Isita emkangala ke bezela uyophaka isitha elibandla lulisa
isandla salo phezu kwalabazalwane abasemkangala bahlaselwe imimoya ehlukile. Jesus. Kona imoya ehlukayo nje ehlamvu. Imoya kuvele kulahleka umuntu ekhaya. Alahleke ke kuphela. Ulahlekile ingane yakhona kule yanyanga. Manje sekulahleka ubhuti. Vele kulahleka umuntu kube ukuthi ulahlekile. Sebefikile kuleli altar. Nalaba balahlekile bayabuyiswa. Bese laba bekade besacabanga ukulahleka ngeke salahleka. Sebefikile kuleli altar likaNkulunkulu. Laba balahlekileyo siyabamemeza bayabuya. Oh, The name of Jesus. The name of Jesus. Umoya olahla abantu uyaphelelwa. The name of Jesus. We terminate the spirit. Jesus. And we are calling those abalahlekileyo bababuye. In the name of Jesus. Yacela befundisi benze baba round. And we kabosunande kodusa Jesus. This is an altar uNkulunkulu sibeke kulo. What yonke imthandazo siyoyenza kuleli altari wena baba uzoyiphendula. Ngegama lika Jesu. Mana yasaya. Silulisa nasethu bazalwane siyabathanda. Siyabuyisa abalahlekile. Ngegama lika Jesu. Babuyele ekhaya kwamafundla. Siyababuyisa abalahlekile. Khona indlela ebheke ekhaya. We are terminating the spirit. Ngegama lika Yesu. Babekhameni lika Jesu. The name of Jesus. Babekhameni lika Jesu. Wena moyo olahla abantu. The name of Jesus. Uphelelwe ekhaya lakwamafundla. Siyabalanda abalahlekile bayabuyiswa ngegama lika Jesu Kristu. Jesus. Babize ngamagama babuye babize. In the name of Jesus. Bamemeze manje bamemeze. Ngegama lika Jesu. Siyabalanda ngegama lika Jesu. Jesus waseNazaretha. Bezizwi lakho bayabuyiswa ekhaya. Siyabalanda Bezizwi lakho ngegama lika Yesu. bayabuya besekhaya. Bayabuya besekhaya. Bayabuya besekhaya. In the name of Jesus. Oh Lord, we thank you. Oh Lord, we thank you. It is done in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Oh, ahlala phansi bazalwane. Ebrodo sulamayande. Oku ngenzeki kuba tu Jehova Kuyenzeka. oku ngenzeki kuba tu Jehova Kuyenzeka. oku ngenzeki kuba Jehova kuyenzeka. Sifuna ukucishe sifuna sigodukile. Akazindela mamzindela. Siyabonga. Siyabonga. Hayi suka. Siyabonga. Thank you so much. Imangazwake ilento yenzayo yokuguqa ngoba alesikhathi ukuthi ushumayela kunomuntu oloyikhuluma kimi ethi mayiqeda mbeka izandla. Manje ke sengito hayi kusho ukuthi ke bekuwumuntu wasekhaya. uNkulunkulu akakubusisa nibusise. uNkulunkulu ahambe nani.
uNkulunkulu alonde anengame ngobuso bakhanipha ukuthula. uNkulunkulu akayivula iminyango evalekile phambi kwenu. uNkulunkulu akakhulisa umsebenzi awubeke kunina. Isandla sikaNkulunkulu asingasuki phezulu kwenu. Hallelujah. Noma ngabe yini ebekade ilwa nempilo yenu, ngilwa nayo manje ngegama lika Jesu. Ola basaya. I'm aligning your ministry. I'm aligning your destiny. I'm aligning everything that pertains your name. Yonke into ebizwa ngegama lakho ngiyayi-aligna. I am calling your destiny helpers to locate you. I'm calling finances to locate you. I'm calling everything that belongs to everything that has your name on it. Konke okwakho akufike manje. I'm lifting up my hands upon you and I'm speaking a blessing. Sandla sikaNkulunkulu asibe phezu kwenu. Khanya kaNkulunkulu akukhanye phambi kwenu. Akukhanye ngemva kwenu, ukukhanye emaceleni. Hambani nesibusiso sikaNkulunkulu. Hambani nengelosi. Inhole. Bapha amandla Thixo. Banqoba izimo. Bapha amandla Thixo. Bahlule. Bapha amandla Thixo. In Jesus' name. Amen. God bless you. uNkulunkulu akambe nani. Ingelosi kaJehova ihambe phambi kwenu. Nisize ningayikasuli. Mhlawumbe ngizwele lo sentenisi. Nisize ningayikasuli. Sinika izinto ezicasula ingelosi. Nenze sure ukuthi uhambo lwenu aluyicasula ingelosi eninikezwe ukuba nihambe nayo. Soxoxa ngoba isikhathi sinaso neringi lahlekile sizoxoxa isazofunwa. Ngicela ningizame ngemali bazalwane. Ngicela ningizame ngemali. Uyabuza kumnyeyani. Angithi conference le ayabantu abasha ngithi. So siningi izinto esithi sizama ukuvala ngala kuvuleke ngala sithi siyavala ngala kuvuleke ngala uphethwe ikhanda nje umkhwanasi. Ubusiseke abuya hamba uyophuza amanzi ngoba uphethwe ikhanda. Kodwa ngiyacela nje bazalwane ngiyacela madoda nithembeke kakhulu ukuthi singenzela ngoba ake sake sidlulela abazalwane sidlulela. Ngicela ubaba aqale bazodlula la nje ngemali. Kambe kaJesu sekulandela omama sizodlula nje ngemali lesibeka labazalwane sifuna ukuhlangabeza izindleko zale conference. Niyangizwa bazalwane. Thank you so much ngesipheko enizikhiphile bazalwane zokupheka lapha ya. Kodwa ke manje wangipheka umama uMkandela. Lo mfana lo nje beshaya nje ufuna akhokhelwe kule weekend ngiyangibona lo ndaba. Kuningi nje ufuna sikugcwalisele ukuze kulunge. Kanti khona labanye ufuna ngisibakhokhele mama bephinde emuva. So nje please musana ukubheka phansi malanda. Nenzani manje? Ngicela baba come on. Sondelani. Cela madoda nize nomlethu 5 rand ke nomlethu 5 rand ke nomlethu 10 rand nomlethu uzukwa ke mawukhona. Ngiyabonga baba. God bless you. God bless you. Baba aziba labo baba aziba. Mawuze kanjani ubaba ufuna uba all right, Tobujan kababwayo wena nje uzozalwa yimina. All right, ngicela umama baphuthuma ngiphutha umama ngithi umama nje la. Cela bahole mama ungesi. Bahole mama ungesi. Cela umama baphuthume nje lonto nje nayo bomanga. Ngingabajabulela nje 100 rand no 50 rand no 20 rand no 10 rand le imaphepha nje ngayijabulela kakhulu. Kodwa ngathi nisho ukuthi omama bekho la ekhaya. Hawe mo. Naku ngivelelwa.
kanti ngithi nje yena engafuna ukuhlangana alibonga igama lenkosi umfana bafukulana ufuna ngifukule bani manje right bathandekayo imali yethu seyu 82,308 rand 82 awushayisana ayisishaya ngempela right siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane 82,000 in 2 months seku 83 hawe mame say oh hey Jesu hey imongcwele yili hala hila sa says seku 83,000 kuthi uthi yakhula niyayibona ngiyanicela bazalwane ngicela ngobubele benkosi ukuthi noma ngabe ungenawo lo 500 ekhulunywa ngawo niyangizwa yini fake nje noma 200 rand ufake noma 100 rand it will make a difference niyangizwa bazalwane sitargete ukuthi lo nyanga lo uAugust kunyanga yokugcina yokuba sithi sikweleta le site niyangizwa njoba senokhandile ngelo 82,000 kusho ukuthi ekababa uDlamini nje imali asayikhulumi sesiqala manje ukubuilda ekamasipala how honest ukhona ngiyabonga ntombi ukubona right asiyeke ekababa uDlamini bese kuselwe 82,000 angithi ekamasipala kusele 110,000 kusho ukuthi ke njoba siphusha ke manje siqala namhlanje kusukela namhlanje kuyaleke sesibuilda le lo 112,000 ngo-August sikhokha yonke into sihlukane nokuhlupheka kokulo sithi sidlula kamasipala sishawe uvalo masidlula kuduze kababa uDlamini lutho sithi heqe uvalo konke kuzoba right bese kuthi la ku September October silwele indaba yokuregister ke le site ebandleni then le kwakha ithetheleni uNkulunkulu ozobona ukuthi wakha kanjani alibonga igama lenkosi khona okunyosele ngaphandle ukuthi i-conference yomama ingomhla ka-22 ku-August sobe sinosisiKhanyo ozobe ezoshumayela kuleyo conference yomama women's conference ayiwona single ladies kuphela izobe ihlanganisa ama single ladies no double ladies laba bahamba nga2 sime ngenyawo bazalwane siyithandaza sigodukeni konda imali na baba imali boza zabana awuqagele nje uyaqakhela uma uthi ngenzeka kube 1,000 lela liphethe makushoda ke sesocela la kuyena khande ke 1,000 ngeke ishoda alibonga igama lenkosi siyabonga abazalwane ayibo hey lethi ihlala phansi awuthi diary bese hlamfu bese sengithi ngimsukumisile ki hey ubani maye lokhuluma ngikhuluma basana siyabonga kakhulu kunento ebaluleke kakhulu ecishe ngayikhohlwa la ngikhohlwa into yokuthi njengamanje i-youth committee vele beyiphelelwa isizini angithi njengoba yokumhlubo kuyilokuzana kwi-youth conference vele ke bese ingasekho bese yedunda sikana njengombone esangana nje ubashiye ngendlela ukuthi bashiye kanjani ke kwazi yena kwasho lomnye ngimthume red flag wabuya esethi abasekho bonke angazi ukuthi uba John sephi now ngicela laba ke engizobabiza la they will take i-youth le yala ekhaya le yelokuzana ye main branch from this season to the next season which is uJune ayibonge inkosi naboke manje ukuthi angimboni lo ngicela usisilusi ubrother Mabhandi umvuyisi uSimlindile Zuma uNingi Nzama noSiphelele lobo 5 no those are the office bearers engicela ukuthi bangithathelele youth kusukela kusasa
to the next lokuzana bese balekelelwe. These are the additional members. Balekelelwe uSimiso kanye noNsindiso. So there are 7. Ngizocela ukuthi bakhande igroup babe sebeyangifaka ule committee. Ngifuna ukungena ukuze ngikade lokuyaluza kwenu. Mabhandi ngicela ni khande igroup namhlanje. Ngithi ngilala ngibe ngingene kwi group ye committee le ezothatha eya kwisizini elandela ngoba hey hayi baze bamshiya yedwa umntaka umkwanazi ngamzwethi ayiphele le conference ngathi nawo hayi imbambile. Cela ningifake ke bazalwane bese ke ngicele la umama uDlalisa no brother Mvuyisi kanye nomalo wasezingolweni bamamdlaliswa kaJali ubrother Mvuyisi wakule main branch umalo engicele thumalo akithi malo acele wasezingolweni uPinki wasegama lakhe uNolwazi wasemkhangala uLindiwe wase Harry Smith noNomfundo wasenhlezi. Labo bantu bo7 I am aiming ekutheni ke bona bakhe icommittee ukuba besinegama elihle bezothi lika national. Ayibongo sibazokwakha icommittee leli kabani lika national elizokwazi ukuhlanganisa yonke iyouth yebandla ukuze iconference elandelayo ingaorganizwa imain branch iorganizwe yilabantu. Bangizwile kodwa uyangibuza umamdlalisi ngathi umama nje cha inhliziyo yakhe ngithi mangiyihlola isele ngala kwayo inhliziyo unenhliziyo yobathanda abantu abasha. Ingakho ngimcela ukuthi mamdlalisa nabo ke bona ke ngizocela umfundisi uXhongo abe uoverseer. Niyangizwa kuzoba uoverseer waleli committee eliphawu national igama la ileyo nto bekade ngithi ngiyikhohliwe. Nani ke mamdlalisa ngicela nikhandelele lokuzana igroup ningangishiyi ingifake phakathi ngoba I really need to see to it ukuthi kuhamba kanjani. Kungeqhamuka abantu sebeneka izandla nje bethi sebehambe bonke ngingazi ukuthi bahambe kanjani. Funa bathi mabehamba ngikwazi ukumemeza uhambelani. Buya simeke inyawo ke nginizame ngesibusiso. Aw malando right ke ngathi ngakubeletha kulezi nsuku uphila ube right. Yes, God bless you. Singaphambisa isandla zethu nikhonze elokuzaneni eEast London mandaba. Thula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke akuqinisa ingqondo lenhliziyo zethu ekumazini nasekumesabeni uNkulunkulu nendodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu. Uthi nesibusiso sikaNkulunkulu esosomandla sibe phakathi kwethu sihlale kithi njalo manje kuze bephakade. Amen.